Kuyintokozo ukuthi sikwazi ukukhuluma nawe kwi-channel kaMogophastani-ke siqinisekise ukuthi-ke sa-subscribe silike le video le siqinisekise ukuthi-ke uma manje khona siyanikela kwi-channel nokupha nje nangakini endawo nangakini kubalekile unikele intandaneni unikele abafelokazi la uhlala ngakhona igala lakho libonakale nomzamo okanhle ukuthi ngicela ukubuza what does it mean if idream ulashelwe ring i-ring indandatho i-ring ilento efakwa la insimbi efakwa lapha beyihlobise ngayo iminwe abantu mabeshada abanye behlobise ngayo iminwe ngoba bekwi-cult ethile abanye bahlobisa ngayo bayifaka i-ring ngoba kunemimoya ethile abayisuke beyamukela bebenza izibopho nevumelano nayo leyo moya ama-covenant it's a covenant abanye bayifaka i-ring just to ukuyihlobisa because bathanda nje izinto ezigold or silver yabo so uphupha nje ring kusho uphupha indandatho uma ilahleka indandatho ye-ring whatever loyifaka lapha emnweni kubi number 1 asithi uphupha i-ring uPaulo uma ilahleka lusho ukulahlwa lisho ukwaliwa lisho ukudelwa lisho ukuthi ningasenihlukane nomuntu wakho maduze kungenzeka uphupha i-ring kube uPaulo uma ilahleka olusho nje ukuthi ke empeleni umuntu wakho uzophonsa ithawula kuwe 3 uma uphupha i-ring kuPaulo uma ilahleka lungabe lichaza ukuthi uzolahlekelwa utho olubalulekile noluyigugu empilweni yakho so kuyenzeka uthola ukuthi you will lose something of value kuwena could be a position or any other item of value or something of value empilweni 4 kuyenzeka futhi uma uphupha i-ring kuba uPaulo uma ilahleka osuke lukhomba ukuthi wena uzolahlekelwa umuntu wakho ngenxa yokufa okungase kumthathe emaduzane usho ukuthi kuyenzeka uthola umuntu wakho umezoshona kulahlekele i-ring kanti lo muntu insuku zakhe sezibaliwe asivala ngokuthi number 5 kuyenzeka futhi ngokuphupha la i-ring kuba uPaulo uhluma ilahleka kodwa uyithole lusho ukuthi ungalahli ithemba neze ngoba ke uma ungaliwa yilo muntu uzophinda abuye yabona noma ke nizokwazi ukulungisa amaphutha anihlukanisile bese nibuyelana nomuntu wakho azivale ngokuthi number 6 uma uphupha futhi ring uPaulo ube uma oluhluma ilahleka kodwa uthole ehlukile kuyenzeka ulahlekelwe i-ring ethile uthi uyacinga uthole ehlukile different ring so kusho ukuthi nakhona kuhle ngoba uzomthola umuntu ozokuthanda ngemva kokwaliwa umaqondana wakho sho ngemva kokulahlwa lo muntu okade umthanda nomthanda naye kukhona ongahle uphinde umthola ubusiswe ngaye emaduzane yabona okungenza kungcono nokuqotho futhi yabona siyabonga be blessed inamba isebenza ukungifonela kuphela Kuleka kuyo Jesu